yazi iqiniso kuyona yonke lento uma into isiyenziwe usizwe Ntshangase kwiBafana Bafana izovela kwemedia kodwa miyenziwa umuntu onegama lesingisi ngeke izivele kwemedia. Usho ukuthini? Ngisho ukuthi kwiBafana Bafana nami ngiyaya khona kodwa ngimtshela ucoach ukuthi adlalise bani. Ngiyakuzwa. Ucoach beBafana Bafana njengoStuart Buster nje kusadlala uSifiso Hlanti sasazana naye kodwa ngangenayo influence ukuthini ngithi akamdlalise. Ukwazana ngobani ufanele ucoach nje akwazi ukubuza wena Sizwe ngoba wena ophila nomfana kakhulu more than abantu beclub abuze izinto ngomfana ukuthi ubehave kanjani mase uyamtshela. Hugo Broos sesahlangana naye nomkhelele eMagogo kunabafana ebafuna ukubasiletha wabuza ngabo ngamchaza ngobani abafana bami vele but angi-influence ukuthi amdlalise noma amthathe bese kuyo ngokuthi njengishilo ukuthi izibongo izona ezidlala indima enkulu kodwa lezi izibongo zoNtshangase uma ayihambi ibanga elide khona kodwa lezi ezinye ziyahamba